Verse 28. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizakuniphumuza. Bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Amasi mntaka baba sekuseni lawa namhlanje. Jesus. Usavuka usalungisa. Nanka amasi uJesu akumema ngawo, ekumemele kuphileni. Kungenzeka ukhathazekile ngezinto eziningi empilweni yakho. Nkosi. Kuningi okuhlasela inyama yakho, kuningi okuhlasela ingqondo yakho, kuningi okuhlasela inhliziyo yakho. Ake uthathe yonke imithwalo yakho namhlanje, Nkosi. ekuseni inikele kuJesu. Nkosi uJesu. Ake uthathe impilo yakho yonke Thank you Lord. uyinikele kuJesu, ngoba uJesu uyakhathalela. Uyena ogumezi wakho. Usho njalo uMshumayeli uthi futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho, Nkosi. zingakafiki izinsuku ezimbi Thank you Jesus. oyosho ngazo ukuthi awuthokozi. Khumbula umenzi wakho, khumbula umdali wakho. Jesus. Kungenzeka busukhohliwe My God. ukuthi wena wafelwa nguJesu ngenxa yezono zethu, kepha namhlanje sizokhunjuzwa ukuthi masithathe zonke inkathazo zethu, masithathe yonke imithwalo esisindayo, sinikele kuJesu. uJesu yakusinika ukuphumula, Nkosi. uJesu yakusinika ukuthula enhliziyweni. Thank you Lord. Inhliziyo yakho kungenzeka igcwele istress, iyakhala, kabela kusoba amanzi, My God. stress Jesus. egameni kaJesu Kristu. Kepha namhlanje kuseni mntaka baba, ake uthathe impilo yakho uJesu. uyinikele kuJesu. My God. Ake uthathe impilo yakho Hallelujah. uyinikele kuye. Jesus Christ. Wena yedwa okwazi ukuhambela inkinga zomuntu. Kungenzeka mntaka baba ekuseni ukhathazekile, kade ufuna usizo, uya kubathandazi, uya ezinyangeni ufuna usizo, siseyaphela nemali awazi soyithatha phenye. Nkosi Ngithi uJesu. namhlanje mntaka baba, Yes. ake uthathe ijoka lakho My God. ulinikeze uJesu. uJesu yakunikeza ukuphumula, Jesus. uJesu yakunikeza ukuthula, uJesu unika amanzi obumnandi phakathi kwakho, amanzi agobhozayo, ngoba lithi izwi lenkosi okholwa nguJesu njengokuzo kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yegazi. Nikela impilo yakho mntaka baba kuJesu. Nkosi uJesu. Wena yedwa uJesu onamandla Nkosi. okukhulula abantu kukho konke. Wena yedwa uJesu onamandla okukhulula abantu kulo lonke ulaka olukhona emhlabeni. Nikela impilo yakho kuJesu. Lo Jesu sikhuluma ngaye ekuseni uyabuya ulanda ibandla lakhe, sengathi mntaka baba ubukazilungiselela ungene ebandleni likaJesu azobe azolanda masinyana, ngoba seseduze itilongo selizokhala. Thatha impilo yakho uyinikele kuJesu, yena yedwa okwazi ukuthethelela izono zomuntu, yena yedwa okwazi ukuhlanza yonke impilo yomuntu. Thatha amehlo wakho uwabhekise kuJesu, mawukuthi uyakholwa ungabe usawasusa amehlo akho kuJesu, ngoba uJesu uyabuya masinyane. Nkosi uJesu. Thatha impilo yakho Nkosi. uyinikele kuye. uJesu. Siyamema bonke abantu sithi nangu uJesu osindisayo, nangu uJesu okhululanayo, nangu uJesu okwazi ukuxolela. Kungenzeka
unezono nabo thebheka ubonta soze waxolelwa kodwa mdala baba ake ukholelelise namhlanje ake ugibele kuye yonke imithwalo yakho ubone ukuthi awukhulula yini na Nkosi Jesu. nangu Jesu My God. okhululayo Hallelujah. ophilisayo siphakamisa yena Hey. asiphakamisa ioyela Kotan. asiphakamisa ivaselini My God. asiphakamisa amanzi Jesus Christ. asiphakamisa intambo Hallelujah. asiphakamisa igama Yes. likaJesu Elinamandla. Kristu waseNazaretha Jesus Christ. igama elinamandla Hallelujah. esinamandla athi uJesu ngiphiwe amandla ezulwini ngaphiwe amandla emhlabeni ngaphiwe amandla phansi komhlaba elithi isilaphi wonke amadolo ayakuguqa phambi kwakhe Hey. bese zonke izilimi sivuma ukuthi uJesu Kristu Inkosi. Inkosi. ake uthathe impilo yakho impilo Jesu Hallelujah. nangu Jesu ememe kuseni mema bonke abantu kubanikela impilo zabo kuye mema bonke abantu Hey. kubanikela ukuphila kwabo kuye My God. egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, siyabonga izwi lenkosi. Hallelujah. Haleluya. My God. Baba egameni likaJesu Jesus. izwi lakho baba libukhali Oh yes. kunezinkemba ezisikahlangothi zombili. Oh yes, Lord. Izwi lakho baba liyasika komile eshumayela lisike kolalelayo Jesus. ngoba izwi lakho Hey. linamandla Linguwe Nkosi Lord. izwi lakho Hallelujah. liyaphila izwi lakho liyaphilisa izwi lakho liyasindisa. Hallelujah, my God. Hallelujah. Jesus Christ, my Lord. My God. Hallelujah. Jesus. Egama likaJesu Kristu. Hallelujah. Siyabonga bengcwele sesenzile umsebenzi baba sibuyisela kudumo Yes. lenkazimulo Likufanele egama Baba. likaJesu. Lungo lwakho Siyabonga baba ukuthi ezulwini Jesus Christ. kuyahalaliswa Hey. lesasoni Hey, esiphendukayo Nkosi uJesu. nalesasoni Siyabonga. esiphendukayo nalesasoni Hallelujah. esiphenduka ebhedeni loguqile endlini yakhe ezulwini kuyajatshulwa kuyahalaliswa Kunjalo Baba. egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yamakhosi siyabonga. Nkosi. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyabonga. My God. Thank you, Lord. Amen. Jesus.